Angikubiyelele ngikwamukele kama upastor WeNingi kwi-channel yeNufliq isibuya nje nodaba lamaphupho. uNkulunkulu engathi ngakubusisa wherever you are, kukona konke okwenzayo konke kube impumelelo. Siyabonga nje ukuthi ke ukhethe ukuthi ubukele i-channel njengamanje. uNkulunkulu engathi ke angakubusisa ekungeneni nasephumeni kwakho. Ungakhohlwa ukuthi ke usubscribe mhlawumbe noma uphinde futhi ulike, okubaleka kakhulu ukulike. Ngiyacela futhi ukuthi ungilandele on Instagram ngo_Xolani_Enoch. Uhamba uyongifollowa lapha kuyoba isibusiso kakhulu naloko. Ngiyabonga kakhulu. Bese ke ngoLesine every Thursday on eTV suke sikhona nakhona ku the morning show. Ngo7 ekseni ungavula iTV yakho sibheke nakhona suke sibheke udaba lamaphupho. Kodwa nje ngaloko kunanaza asingene la sibheke udaba likaSize wakashange. Yena ke ubuze ukuphupha nje ubona isihlahla mhlawumbe lesihlahla lesi sikhipha ke nobisi futhi nobisi oluningi. Kodwa ke sizoqala sibheke nje ngokwesihlahla ukuthi into yokuqala uma ngenzeka ube umuntu ophupha ebona isihlahla esikhulu futhi esinamagatsha amaningi, lolu uphawu luhle kakhulu. Ngane kwethu luvamela ukubika ukuthi mhlawumbe ungasube nempilo ende futhi egcwele mhlawumbe injabulo kanye nempumelelo nokuba ke nomndeni omkhulu. 2, uma uphupha ubona isihlahla esinamaqabunga ahlaza nje, uphawu oluhle lungabika la ukuthi mhlawumbe ungase ubusiseke, uphinde ube nenhlanhla nenjabulo empilweni. 3, uma usuphupha ke ubona isihlahla mhlawumbe esikhulu siphuma ke nobisi oluningi futhi luluhle lolu bisi, lolu uphawu nalo luhle kakhulu futhi lungakubikela la ukuthi mhlawumbe ungase ube umuntu okukhulayo noma odlondlobalayo aphinda simame mhlawumbe achume, uphinde futhi ubeke nokuchichima ngokwempilo. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu ekusikelele. Shintsha impilo yakho ngamageza ngonqa phambili. Thola kiphi yochamo kuyikhambi lesinto ehlanza liguculo lamabhadi esichitho, isinyama kanye namathunzi ngokusheshsha. Kanti ungaphinda usitholele umazibuthe oyikhambi lingashaya eceleni uma ufuna ukuthi uthandeke, ugqame wedwa noma ke ufuna ukuhlala unemali zikhathi zonke. Faka i-order lakho njengamanje. Shayela umakhosi amakhulu ku-079 267 0928. Uma ukude ungakhathazeki uzolithola ngePostnet i-order lakho. Makhosi amakhulu, the Royal Herbs.